Indlunkulu ngezinsuku umhla ziyishumi nesithupha, umhla ziyishumi nesikhombisa, nomhla ziyishumi nesishiyagalombili bekufanele yenze umsebenzi wehlambo kulandela ukukhothama kweSilo Samabandla. Lapha ke bekuzogezwa nezikhali zeNgonyama. Kepha nomsebenzi awenzekanga wonke ukuzwa kabanzi ngokwenzekile namhlanje sixhumana nentatheli indaba ze-SABC umlondi Kepha. Mlondi, masikubingelele sikwamukele ezindabeni zakusihlwa. Sesitholile ukuthi umsebenzi awenzekanga ngokugcwele. Ungabe nisitholile isizathu salokho? Angibingelele Vusizwe, ngibingelele umlaleli ekhaya. Umntwana wakaphinda ngene inkosi uma ngosuthu Buthelezi ubemiza isithangami bezindaba namhlanje ezama ukuzocacisa ukuthi kwenzakaleni njengoba babekade bememezele phambili ukuthi kuzoba nomcimbi lapha eNdlunkulu lapho kuzoba khona ihlambo ngenxa yokuthi benzela ukuthi wonke isizwe samaZulu sazi ukuthi kwenzakalani. Uthi ngemuva kokumemezela usuku lezi insuku ababeyimemezele ezintathu zokwenza ihlambo kwaba khona ingcindezi kuNdlunkulu ikakhulu uMazungu lapho amtshena khona ukuthi kukhona inkinga yokuthi kukhona bathi akungenzeki konke ngesikhathi esisodwa ngoba akufanele isikhathi sokuthi kwenziwe ihlambo loNdlunkulu kanye nehlambo leli lezikhali zeSilo lenziwe ngesikhathi esisodwa. Kodwa ke uthi ingcindezi leyo ibe khona nokuze kwaholela ekutheni baqhubeke lapha kwaKhetha omthandayo bayenze ihlambo, baqhubeke futhi bazenze futhi ihlambo lazo izikhali zeSilo. Nothi lokho kuphambene kakhulu nomlayelo noma nenqubo kaZulu. Kodwa ke uveze kakhulukazi ukuthi iSilo naso umisizulu namhlanje noma iSilo umisizulu besingaphathekile kahle nabona ukuthi kufanele ungaqhubeka umcimbi ukuthi kwenziwe ihlambo lezikhali zeSilo ngoba phela lifanele iSilo umisizulu kufanele sibe khona noma phela lapha nama sekuphunywa inqilo kufanele sona iSilo sibe khona ukuze kukwazi ukuthi kuyozingelwa kahle. Kanti asike sizwe umntwana kwaphinda ngene ukuthi yena ubeke kanjani ngalolu daba. iSilo sathi asifuna ukuzilelwa ngaphezulu kwenyanga ezintathu. Kukhona iSilo sakhuluma kubo lokho kwavunywa ukuthi akwahlonishwe ngoba kusho sona. Ngakho ke kwasekudingeka ukuba Indlunkulu yonke ebiganisile ukuthi ikhunyulwe inzilo. Kodwa ke manje na uma kwenziwa lo msebenzi uyawuqhathaniswe ngosuku olulodwa nokukhipha izikhali zeSilo. Kulokhu ke ngoba iSilo besingazibabikho sakhuluma neNdlunkulu ngothuko oluthile yangitshela ukuthi izabiza abantwana ngalindela yavula ucingo. Kwakhona umntwana umbonisi, khona umntwana ulindi, khona umntwana uvula indlela, khona umntwana umxolisi, khona umntwana Mathuba esizwe, khona nabanye abantwana. Kwakhulunywa ukuthi ngoba iSilo sizibabikho sengathi lemsebenzi ngemataniswe ngoba phela indlalifa nenkosana okufanele ihlambe izikhali zeSilo. Kanti kusasa kulindeleke ukuthi kube khona esinye isithangami sebezindaba lapha kwaKhetha omthandayo. Vuse asibuyisele intambo kuwena e-studio. Asibonge kakhulu umlondi ubesipikela usesolundike njengamanje emva ukuthi ke bebangise khona olundi emva kwesithangami ebesibanjwe namhlanje.